amadoda amakhulu. Aphumelela athenge imoto yakhe imlungisa futhi usenahlala. Nathi kwakwasilandile sakwamhlanga ukuthi ayocela baphumelele emhlabeni. Kuba njalo izingane zemoto. Kuba njalo abantu abadala. Baphumelela kuyo yonke into ayenzayo. Ayophatha imali abe yindoda, sikamqinile. Abuyele egula ayozimali. Ayodla imali emadoda amakhulu. Ngaphumelela emadoda amakhulu. Siyamkhwalisa ngento yamandla. Ukuthi akahamba ayophumelela. Ngimvula umqondo konke akwenzayo. Phumelela. Yebo madoda amakhulu. Ngane zami ngaphezulu awamkela khona. Yebo madoda amakhulu. Nginikeza imali ukubalo madoda amakhulu. Ngihamba yophumelela. Utshene uma uzingene uyawuza. Yebo madoda amakhulu. Ngiyahamba yophumelela yakho. Edimali. Hamba yophumelela madoda amakhulu. Phumelela siyamxwayisa umcebo madoda amakhulu. Akwenzalo ukuthi akwenzalo ngani ngabona ngemele akwenzalo madoda akwenzalo bafana abafashane akwenzalo madoda amakhulu abathakathi abachele izwe kwabo sebenza imali aphathwayo sebephilile abantwana akaphumelele.